Ungqongqoshe wezokuhlunyeleliswa kwezimilo uRonald Lamola uthi basashaqekile njengoba izolo i-United Arab Emirates yenqabile ukuba kubuyiswe izelamani zakwaGupta kuleli ukuba zizobhekana namacala azo ngoba ithi kukhona okungacaci kahle esicelweni seNingizimu Afrika. We were provided a note verbale from the United Arab Emirates, in which we learned with shock and dismay that the extradition hearing had been concluded in the Dubai courts, in the United Arab Emirates courts on the 13th of February 2023, and our extradition request was unsuccessful. Isikhungo esiphenya amacala omphakathi i-NPA sithi akukho okungenza i-UAE inqabe njengoba iNingizimu Afrika yenza zonke izinto ngendlela efanele kusukela isafaka isicelo sokuba kubuyiswe lezi zelamani. South Africa ticked all the boxes and did everything that was required to ensure that our extradition had the best possible opportunities for successful application. Umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo uthi usazocela ukuba i-UAE isibukeze isinqumo sayo. Kuphinde kwavela ukuthi izwe lase-UAE lazi ukuthi lezi zelamani zakwaGupta zidabuka eVanuatu. We learned that insofar as the courts in Dubai are concerned, they treated them as the citizens of Vanuatu. That was the new information for us. ULamola uthe izelamani zakwaGupta zavela enkantolo yase-United Arab Emirates ngoNhlolanja, iNingizimu Afrika ingazisiwe. Uma becela ukuba baziswe ngokwenzeka enkantolo ngoNhlolanja, abazange bephendulwe. Njengamanje lezi zelamani kubikwa ukuthi zibonakale eSwitzerland.